uZulu, nina besilo Zulu omnyama ondlela zimhlophe, nina benkayishane kaMenzi yaphuza umlaza ngabefa. Ngicela nilande uTshatha nithi nayi answer yakhe, ngiyamphendula uTshatha ugodo manje. Ubekade etheni uTshatha ugodo Makhanya, uzomphendule na? Awubambe la. Ya, njoba nubonile ke nina besilo umbuzo kaTshatha ugodo uthi uMax ungowayiphi indlu endlunkulu. Kwase kuba khona futhi omunye umbuzo womunye umuntu lapha ngezansi kombuzo kaTshatha othi uyini uMax endlunkulu na. Ngifuna ukuqale ngiphendule lo mbuzo ke kaTshatha ugodo. uMax ayikho indlu avela kuyo endlunkulu. uMax uqhamuka ebukhosini bakoMakhanya, ubukhosi bakaMakhanya endaweni yaseMbumbulu obakithi endlini. Ilapho ke la ngiqhamuka khona mina nguMax Makhanya. Ebese ngiphendula umbuzo ongezansi kwecomment yakho Tshatha othi uyini uMax endlunkulu na. Lo mbuzo nawo ngiwuthathe ngoba uhambisana nse nombuzo wakho othi ngiqhamuka kweyiphi indlu endlunkulu. Uyini uMax endlunkulu na? uMax endlunkulu uyisikhonzi. Angiphinde futhi, uyini uMax endlunkulu kaZulu na? uMax endlunkulu kaZulu uyisikhonzi, uyakhonza uMax endlunkulu kaZulu, uyaholwa endlunkulu kaZulu uMax. Ngamanye amazwi uMax ungaphansi kombuso wendlunkulu kaZulu. uMakhanya uyakhothama endlunkulu kaZulu. Uyileyo nto kuMax, uyisikhonzi endlunkulu, uqhamuka endlini yakoMakhanya eMbumbulu, ubukhoso bakithi ngqo endlini. Ngizobe ke sengibheka futhi enye i-comment, follow up comment yakhe futhi uTshatha, ebese ngiphinda futhi ngiyiphendula nayo. Awubambe la. Cha, makataza idudla ekuthukeni inhlamba mfowethu, ekuhlambalazeni ngenza i-public apology ngaxolisa. Uzokhumbula ukuthi phela ngesikhathi ngihlambalaza njengobusho nje, angihlambalazanga isilo kuphela, kodwa ngangihlambalaze noShembe uNyazi lweZulu, inkosi yamaNazaretha. Ngesikhathi sengenza i-public apology ngayenza kuyisilo, ngaphinde ngayenza kuShembe. Leyo public apology yami yatrenda kakhulu, yabonwa yizwe lonke. La khona ngangixolisa khona, ngilungisa iphutha njalo lokuhlambalaza. WeTshatha ugodo mfowethu, kunomahluko phakathi kokuhlambalaza nokudalula, lokho okubizwa kuthiwe phecelezi uku-expose, exposing. So here I'm just exposing all the truths. Lalela, komunye uzobuza athi ubani wena. Qhubeka nje uthamelele video, uzobona ekugcineni ukuthi ngubani mina engi-exposayo, ngi-exposa kuyiphi position, uzobona ngasekugcineni. Okwamanje Tshatha ugodo bamba lokho engikushoyo ukuthi ngaxolisa, ngalungisa iphutha lokuhlambalaza. Engikwenzayo manje angihlambalazi, ngi-exposa iqiniso elifihlekile. Lalela ke, why ngi-exposa kanjena? Ngenzani njengoba ngi-exposa nje? Mina kahle kahle angi-expose, kodwa indlunkulu eya-exposayo. Njengamanje mina nje nginjengokhotha isithebe la kade kudla khona indlunkulu. Indlunkulu eya-exposa, mina ngikhotha isithebe njengesikhonzi sasendlunkulu, njengekhathalela bukhosi noma ifela bukhosi. Ngikhotha isithebe ebekudla kuso abantwana basendlunkulu. Ilokho ke Tshatha ekumele ukufake engqondweni futhi ukucubungule ukuthi mina ngiwubani futhi ngenzani. Angidaluli, Kodwa ngikhotha isithebe, ngamanye amazwi ngingena emazwini abasendlunkulu abawakhipha bona, ngoba ibona abadalula imfihlo, ibona abadalula amahlazo. Kuyekeka ukuthi namhlanje sona isilo ngqo esidalulayo siyazi expose. Ubonile sithuka udadewabo, wabona sithuka intombi yaso esasihlekisana nayo uSihle. Uyakwazi uyalandelela Tshatha uGodo, awulandelela uzobona ukuthi siyazidalula kulezi insuku isilo. Kodwa nje bengifuna ukukuphendula kanjalo Tshatha uGodo ukuthi mina angihlambalazi njengamanje, ngidalula iqiniso eladalulwa indlunkulu, nginjengokhotha isithebe ebesikade sidlela indlunkulu. Ake ubukeke le video elandelayo khona uzobona ukuthi uma ngithi mina nginjengokhotha isithebe ebesikade sidlela indlunkulu ngikhuluma ngani. Konke engikukhulumayo kwakhulunywa yiyo ngqo indlunkulu kwi-public. Nazo-ke Tshatha. Indaba isisuka lapha, sekufanele manje umntwana Nkosi ezosina ngosiko lesintu ngo-1977. Sekusuka owakhona owakangwane esezolume ngonyaka uMdlokombane eNdleko. Uyazini ukuthi wadayiselwe ingulube isesakeni? Hawu, qwebu kanjani? Abakutshena ngani ukuthi umntwana Nkosi wazalwa kanjani? Cha kabasho. Cha phela uzalwa ingonyama noma ingwenyama ngokusho kwabo uSobhuza nodadewabo umntwana Nkosi uManoni. Awu, Angithembeke Tshatha uGodo mfowethu ukuthi uyibonile ke ivideo engasusela kuyo izinkulumo zami, mhlambe ongase kwenzeka ukuthi izono ibiza wena ngokuhlambalaza. Manje na ke sengizokuvezela ukuthi ngiyini mina ebukhosini noma endlunkulu. Ngize ngidalule lezinto nje, ngize ngiexpose lamaqiniso nje. Ngubani ke mina? Sengivezile ukuthi ngivelaphi, njengoba bewubuzile ukuthi ngivelaphi, ngivela kuyiphi indlu, sengikuvezile lokho. Njengamanje sengikuvezela ke ukuthi ngiyini, ngiwubani. Kule video elandelayo uzophenduleka ukuthi mina ngiyifela bukhosi. Ifela bukhosi ke akubi umuntu waphakathi endlini yasendlunkulu. Ifela bukhosi kuba umuntu wangaphandle kwendlunkulu, kodwa okhothama khona endlunkulu, akhathalele ukubuswa nokubusa kwasendlunkulu. So ngingena lapho ke mina Tshatha, sibizwa ngokuthi singamafela bukhosi kanye nalabantu ozobabona kule video nabanye futhi abaningi abagcwele uZulu wonkana. Amafela bukhosi ami nje esikhaleni seqiniso, kudalulwa imfihlo ezijulile eziveza iqiniso lalingakhona. Nansi ke le video ke Tshatha ezokuphendula ukuthi ngubani mina, ngiyini mina endlunkulu, ngiyifela bukhosi. Awulalele le video ke mfowethu. Ubukhosi bakwaZulu sithi-ke thina abafela bukhosi, vele umntwana uSizulu akayona inkosi, yingakho kunobudedengu bokuphathwa kwesihlalo, ngoba umntwana uMisuzulu akabekiwe, akahlonziwe yindlunkulu, akangenanga futhi esigodlweni esithwele umsamo nenyandezulu zonke ezimenza abe inkosi. Into yakhe yenziwa kuphi? Emabhida. Yingakho-ke mafela bukhosi alana ngekho la ngokwenyama. Kodwa bese kuthi kamazwi ami okugcina ke kuwe Tshatha kanye nabanye nje abafana nawe, uthi ake nivuke emaqandeni, ake niyeke lento yokusupporta uthuvi, angisho nje kanjalo, ake niyeke ukusupporta uthuvi Tshatha uGodo. Ake nivuke, ake niphakame, ake niba amaqhawe, ake niyeke lento yenu yokuthi nina nje ninikezwa amahewa, kuthiwa kholelwani la, kuthiwa supportani lokhu, kuthiwa naku. Ninikwa amahewa. Ake nijule manje, ake nikhule ngokomqondo, ake nime esikhaleni seqiniso manje. Abantu abafana nani Tshatha, abantu abasibulalela uZulu, abantu abafana nani abasilimazela isithunzi sethu njengoZulu, ngoba njengamanje kudaluleka amaqiniso. Uzwakela umntwana uMisizulu laphana ekhipha inhlambe ezisabekayo ezibhekise kusisi wakhe alala naye esiswini esisodwa sikamntana enkosi. Uzwakele laphana emthuka ngaye umntana enkosi. Uyizwile lo video ethi msunu kamntana enkosi? Utheni Tshatha ngaleyo video? Utheni ngevideo la khona lo ombiza ngesilo ehlambalaza umuntu abantu besifazane? Utheni ngalezo gameko ehlambalaza abantu besifazane, ebiza usisi wakhe ngesifebe, ebiza usisi wakhe ngazo zonke inhlamba ezemthuka ngayo umntana enkosi? Utheni wena Tshatha? Uthe wathini Tshatha lo muntu ombiza ngesilo ngamsukwane ethuka usisi obizwa ngosihle, emthuka laphana ezemsabisa ethi uzombulala, ethi uzomdubula, ethi yena uhleli nezinsizwa, yena wakhulumisa izinkabi lapha efonini wathi ngizokubulala wena, ngizoqeda ngawe, ngibuye eGoli kumanje, ngizokubulala wena. Wathini Tshatha kwenzeka zonke lezo zinto? Inina Tshatha abantu abathenjiwe enisibulalela isizwe. Sila sikhona nje kuze kuvumbuka thina omfoka Makhanya sizokhuluma lezi zinto kuthiwa zisifanele, ingoba nina abantu ebekufanele ngabe nisebenzisa ama brand enu, nisebenzisa ukuthi nine weight kwi society, ukuthi nikhulume nimele amaqiniso. Anikwenzanga lokho futhi anikwenzi. Njengamanje nilwa against amaqiniso noma against abantu abadalula amaqiniso. Yini eyenza ukuthi kuze kuvuke thina sikude kangaka? Nikhona nina eniseduze, niqhamuka khona ehlala Nkosi, kodwa niyahluleka ukulandelela niphinde nimele amaqiniso. Niyawambambatha amaqiniso nina, nifuna silandele into engekho, nifuna silandele amanga, nifuna sidukise umlando, nifuna sihluphekise izizukulwane zethu. Mina ngisalweli, mina sengilwela izingane zami, ukuthi izingane zami azithi mayikhula ngiyifundisa ngomlando, ngiyifundise ngento engazi kahle ukuthi ngayilwela. Angibonge Tshatha uGodo.